Hey. Lokuhle nje. Ekhaya kunabani ekhaya? Usesi Siyakhona. Ngiyathandaza, ngiyethemba yini? Madozi uyawathemba na? Kakhulu. Uyethemba. Kodwa uzanginika amandla ukuthi bese ngimenzela. Uma ngithanda yethu umsebenzi uzomnikani mina? Uzomtholaphi nokanye ngiyahamba manje? Fanele lapho kuphela ukhuluma wabe yini ukhulumayo? Ukuze ukhulume uze ugene. Sawubonga. Uyangithemba Khumalo? Uyangithemba? Ngisuka le phansi le ngijakelekela ngiyabona. Awuvale mina ukuze. Ngicela igama lakho nje ufuna amandla mkhristu uNkulunkulu ngcwele. Bhekela umsebenzi, bhekela ukuphila, bhekela inhlanhla, la kumnyama khona kuvuleke Jehova namandla mkhristu uNkulunkulu phakade. Bhekela ezweni mhlaba. Nikeza amandla okuphila, amandla empumelelo umkhanyisele. Kube mina uNkulunkulu phakade, thembele kuwe igama lakho phakade. Haleluya. Ya, ngicela khona ufonda nginayo ifondo mina. Ngine 50 rand ne. Awuthola umsebenzi Khumalo. Swazini manje uthandaza. Makhaya. Umsebenzi Khumalo uzawukhona lezo. Bekumoya phasi Khumalo. Ufuna umsebenzi bebe Khumalo.